Ukufenda lokho okwenzayo noma ungifaqaza ngamasende enqene. Awukahle bebini. Njengoba nje ungifaka umoya nje lana elokhunjane kwimomosi, njengoba nje umuthi ufenda wena uvula ispace, uyafaka uyalikhipha njengoba nje kukhala umfamfafa nje umfenda onjalo lokho okwenzayo. Ngeke shithi ngizodilise kodwa akunankinga mfethu. Bengisezwe kumnandi. Indlela engiduluse ngayo akuyona indlela ofaka ngayo. Yini uyisole yona? Kona-ke kawungitshele kufunani ngempela kwi-Dogstar ubuze wenza i-Dogstar ebeni uzazi kahle ukuthi unepipelisha inquntu ubuwenzani ngempela. Hayi bengasphendisi kube khona ukusuza Liyangisuzisa ipipi lakho liyangisuzisa nanendlela ofenda ngayo nje ayihlelekile ayiqoqekile uyafaka uyakhipha ngawukusuza yini. Hayi ngeke ubuyele eceleni. Yazi into ezokusiza? Yini ezongisiza? Awukufune istayela esilingana nepipi lakho. Mina ngeke ngithi njalo mengenza i-Dogstar nawe ngisuzelwa ingquza. Hayi akwazi bhuti.